Sisazawubuya ngibaxoxela ukuthi sizawubuya. Iphini likaNgqongqoshe wezisebenzi lithi isimo sezimboni eziseHammersdale zibeka engcupheni impilo yezisebenzi futhi bathole nokuthi miningi imithetho yezisebenzi lezimboni eziyiphulayo. Sithola ukuthi abasebenzi bahola imali engango-R6 nge-hour, sithola ukuthi abasebenzi baholela u-R70 ngosuku. Okuyisimo esingeke sikwazi ukuzivumela, baholelwa o-R255 ngeviki. Okuyizimo esingeke sikwazi ukuzivumela. Amantombazana akithi asebenza la ahola izimali ezingekho kodwa futhi abanawo ama-payslip, abanawo ama-contract. Uma begula befaka incwadi kadokotela, umqashi uvele ethathe ngokuthi balovile akabaholeli emva kwalokho. Abasebenzi basebenza usuku lonke bemile, akuhlalwa phansi. Isikhathi sokudla uma asikho ngendlela okufanele sibe khona ngayo. Bangaphezulu kwama-20 abantu bokufika ababoshiwe. Sithola ukuthi kunabantu baseLesotho abangenawo ama-passport, abangenalutho nhlobo, abangu-14. Sathola ukuthi kukhona abanye abawu-13 abanawo ama-passport kodwa banama-visitors visa, bafike njengeyivakashi eNingizimu Afrika kodwa sebeyasebenza. Sabopha umqashi lapho esithola ukuthi ukhona umkhwenyana wakhe naye ongomdabu waseChina osebenzayo la, osebenza kanye naye. Lo mkhwenyana naye wafika la eNingizimu Afrika ezovakasha, kufanele ahlale nonkosikazi. Kubikwa ukuthi abanikazi balezi zimboni basebenzisa abantu bakulelizwe ukuvula lamabhizinisi. Uma sibheka amaphepha sathola ukuthi uFrantile ngabo basahola njengalaba abanye kodwa kuthiwa bayingxenye yabantu abaphethe ikhampani, baphethe i-co-op. Abantu abasebenza kulezi zimboni bathi sekuyisikhathi eside besebenza ngaphansi kwezimo ezingemnandi. Besithi masikhuluma esitshena ukuthi hamba akanankinga nawe, khombisa ukuthi ena sifana nama-slaves kubona sikibo abantu. Ukusebenza kwethu nje akukho right futhi angikufisela omunye umuntu lobo buhlungu esebuzwile. Umnyango uthi usezinhlelweni zokuba kukhushulwe imali ehlawuliswa abaqashi abaqasha abantu bokufika abangenawo amaphepha okuba kulelizwe. Do they have visas?